likaJesu waseNazaretha. Khuluma uNkulunkulu wethu inhliziyo yakho. Uyikhulumele ebandleni lakho. Siyathoba kuwe mini egameni likaJesu enamandla. Ngiyaqinisa umzimba wami egameni likaJesu. Baba wethu ongcwele ngiguqa ngamadolo kuwe. Sambule njengoThixo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane nonke egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Ngibingelela obaba bonke abakhona ikakhulu baba bazalwane. Amen. Osiphetheyo sonke. Amen. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu ambusise. Amen. Ngibingelele abafundisi samba nabo esuka le bazalwane babuhlongwana umfundisi yimba phiri siyathoba bazalwane. uNkulunkulu anibusise kakhulu bafowethu. Njengama gospel nisenzele into enkulu. We will never forget it. Siyabonga bazalwane. Hallelujah. Abafundisi esinabo ngale bazalwane emandeni. Umbaba uqandeka uyingxenye yekomiti lasemandeni, usebenza nabo laba bazalwane. Siyabonga kakhulu. Amen. Ngibingelile nje lasemandeni full gospel bazalwane. Ngiyazi khona. Hallelujah. Ama gospel amhlophe. Ngiyawabingelela egameni lika Jesu. Hallelujah, hallelujah. Ake ngiphakame gospel. Ake ngiphakame lapho khona. Ake ngiphakame nini. Egameni lamandla. Phakame bazalwane. Sithi hallelujah. Jesus. Jesus. Oh Jesus. Jesus. Hallelujah. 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 Baba sengisaba ukubiza leli gama. Lokuthi ungizumile kodwa khona. Sengilikhohliwe lelo thile ukuthi kodwa uqubula. Amen. Wenze khona mfundisi. Amen. Ake sibhekeni bazalwane izwi lenkosi egameni lika Jesu. Amen. Ngiveza ukuthi bazalwane sikhonza nabantwana bala ekhaya. Amen. Ikakhulu umfowethu uqandeka. Amen. Sinaye kwi leadership yasebandleni. Hallelujah. Yonke into ebiyenzeka ekhaya besizwa bazalwane. Ngalesikhathi ugogo efika ufikele kuthini ebandleni. Amen. Besinaye kakhulu. Amen. Noma kufike lapho engasakwazi ukufikela enkonzweni ngenxa yobuthakathaka. Ngiyakhumbula nje ukuthi uyasathi likhetha babuhlongwana ukuthi amuphe isidlo senkosi. Amen. I think bekuyi 2 months back. Hallelujah. So siyabonga kakhulu sinabo bazalwane. AbaseRoma isahluko sika 8. Romans chapter 8. Sofunda uverse 1 to 3. Elozongifundela bazalwane. Okholwayo usindiswa ekulahlweni ahambe ngokukamoya. Okholwayo uyasindiswa ekulahlweni ahambe ngokukamoya. Hallelujah. Namhlanje bazalwane emini ngiyathanda ukukhuluma ngendaba yokusindiswa ekulahlweni. Hallelujah. Amen. Okholwayo uyasindiswa ekulahlweni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Abesengahambi ngokwenyama kodwa athathe igxathu elisha. Jesus. Ahambe ngokukamoya. Hallelujah. Kwake wabuza enye indoda ibuza uJesu ithi umuntu angazalwa kanjani esemdala. Uthi uJesu Hallelujah. Uzalwe ngomoya. Noma ungaba nalo isonto lakho ube nethikithi. Kodwa ngeke ulidle ifa lasezulwini. Hallelujah. Ngoba njengoba silapha emhlabeni nje sinefa. Jesus. Leli fa silibekelwe libangela noma sihleto singabheki emuva. Hallelujah. Leli fa libangela ukuthi singanaki inhlupho kodwa sibheke lona. Jesus. Asisakwazi ukuhlehla sesihambile noJesu. Wasithembisa kunento asibekele yona. Iy'nhlamba zabangasifuna zinamandla. Wakusibuyisela emumva. Hallelujah. Haleluya. Okholwayo bazalwane uyasindiswa ekulahlweni. Ahambe ngokomoya. Jesus. Ngiyacela uqhubeke mzalwane be very short bazalwane. Verse 1. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono nowokufa. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Haleluya. Ngokuba umoya wokuphila ungikhululile. Haleluya. Hallelujah. Emthethweni Jesus. wezinto ezimbili wesono Jesus. nowokufa. Hallelujah. usathane uma efika emhlabeni uthi uthi uJesu isela lizwi kungekubulala nokubhubhisa Jesus. kodwa mina ngizile ukuba babe nokuphila Hallelujah. babe nakho kuchichime Amen. usathane uma efika ufika nesono Eh, Nkosi yami. inkokhelo yesono ukufa Ukufa. uJesu Hallelujah. uma efika uzobulala umthetho wesono Jesus. aqeda amandla ukufa. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. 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 Abafile uma khahlumulele. Eh, Nkosi Ngoba yami. uJesu wawabamba amandla okufa. Jesus. Eh, Nkosi yami. Hallelujah. Oh Jesus. Khona into engifuna ukuyichaza. Ngizoyichaza ngesiZulu angazi noma nizoyizwa yini bazalwane. Uthi uJesu mina ngindlela Siyami. neqiniso Hallelujah. nokuphila. Ethi kunamazwi awasho kuMartha uthi mina ngokufa Jesus. ukuphila nokuvuka Hallelujah. akholwa yimi Noma efa ophila. Eh, Nkosi yami. hayi osontayo Okholwayo. okholwayo Hallelujah. abayifani lezi zinto abasonti bayahlehla uma kuvela impi kodwa abakholwayo sihambe ngathi ayikho Oh Jesus. sihambe ngathi asithukwanga kanti siyakholwa. Hallelujah. Eh, Haleluya. Amen. Uthi uJesu okholwa yimi noma engafa Hey, Nkosi yami. kodwa uzophila. Jesus. Ongakholwa inkosi uJesu naye uzofa Hallelujah. aphinde afe Hey, Nkosi yami. kodwa okholwayo noma engafa Uzophila. uzophila. Hallelujah. Hawu niyezwa bazalwane Jesus. ngiyangizwa bangcwele Hallelujah. singafa sisazophila ngoba uJesu wakunqoba ukufa wawubamba umthetho wokufa asibanjwa umthetho wokufa ngoba uJesu wasikhulula. But uma uJesu ethi wasikhulula ekufeni fika kanjani uma let me talk about that kancane. Hallelujah. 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 Jesus. Kulento imbi uJesu mina ukuphila. Hallelujah. Nokuvuka. Ngindlela eqinisweni bazalwane Uphila. nokuphila. Ade faka after wethu ethi selokhu walimala umama. Impilo yakhe ayiphindanga yaba right. Nizwile bazalwane? Hallelujah. Athi khona into ongayizwanga eshoyilwa mama osukhomba mama. Uthi lo muntu noma begula. Hey Nkosi yami. Kodwa ubuthi uma ukhuluma la umuzwa ukuthi uyaphila. Hallelujah. Angizwanga nabazalwane. Jesus. Mina ngimzwile. Ngoba laba bantu ba affect impilo. Yeah, ayiphila. Hayi ukuphila. Jesus. Hallelujah. Impilo iyaqedwa zigebengu. Kodwa ukuphila aqedwa ngisho yithu. Hey Nkosi yami. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Umama kaHlubo kuhluleka impilo. Ingakho semfihla namhlanje akasenayo impilo. Kodwa unakho ukuphila. Phila. Hallelujah. Ukuphila sakunikwa uKristu Jesu. Jesus. Odokotela basinika ukuphila. Hayi angizwanga bazalwane. Hallelujah. Njengoba ngizoshuwe namhlanje ngiphethe ukuphila esandleni. Hayi bangcwele. Jesus. Hallelujah. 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 Amen. uJesu yena yedwa okwazi ukunika umuntu ukuphila. Ngisho dokotela kuhluleka ama-injection ngoba ukuphila kufiki ngephilisi kodwa ukuphila kufika ngokuzwa izwi. Yeah. Hallelujah. Yikho uJesu ethi ngokuba akusekho ukulahlwa. Lithi izinkosi ngoba akusekho imbazela eh Ukulahlwa. kwaba kuKristu Jesu. ngoba sikhululiwe emthethweni wesono Hallelujah. nokufa. Ikhona ingoma ehle entshona ngakithi ethi today no more. Ithi angisawukufa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nami ngahluleka impilo kodwa ukuphila kukimi ngaphakathi. Amen. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Thina sinokuphila kuphakathi. Ecela uphindelele ivesi bese sithandaza bazalwane ngibuyisele kumfundisi. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Lana bazalwane lo mzalwane uveza into embili. Uveza icawe, Yeah. uveza isonto, Hallelujah. uveza i-faith mission, Yeah. uveza i-assemblies, uveza i-full gospel. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uphila uvela uveza ne-IPCC uveza namaRoma Katolika ewabeka wonke ngapha labazalwane amabandla onke ebesebeka inkosi uJesu la. Hallelujah. Usethi-ke kanjalo akusekho ukulahlwa hhayi kubo bonke abala Hey Nkosi yami. ngoba njengoba silapha nje wonke umuntu engayikhomba indawo yakhe la. Jesus. Nami full gospel indawo yami la kodwa ngale kwa-full gospel khona uKristu Jesu. Hallelujah. Yingakho uma siphakama isandla simukele isonto kodwa simukele uKristu Jesu ngoba abangezolahlwa AbakuKristu Jesu. abangezulahlwa abantu bazolahlwa nejoyino abantu bazolahlwa nezikhundla esontweni abantu bazolahlwa nemfaniswano uma engatholalanga kuJesu. Hallelujah. Amen. Akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu ngoba uJesu sikhulule kuphi afunde bese sathandaza. Ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu. Manike bazalwane mhlasimpe mfundisi uyimba ke ngichazele into yomthetho wokuphila. Uma umuntu amukela uJesu uyadlula emthethweni noma ngathi ube umXhosa noma ngathi ube umZulu noma ngathi ube ishangane noma ngathi ube umSwati once wamukela uJesu siyawushiya umthetho wokuphila wamaZulu. Hallelujah. Jesus. Angisho lento bazalwane into eyenza ngim-understand ubaba ngingakhulanga naye. Hallelujah. Hallelujah. Sibe ngokuzalwa ungumXhosa. Le ncwadi yomthetho. Jesus. Leli bhalisamu leli. Hallelujah. Ngoba siphethe ibhalisamu la. Hallelujah. Hallelujah. Siphethe umabizo asabele lapha. Yeah. Ingadlangadla. Yes, Lord. Ivele ingene endodeni ikipitile. Kunalengene lenkunzi. Anizwanga bazalwane. Anizwanga bangcwele. Anizwanga bazalwane. Anizwanga. Jesus. Yabona uma ngene le ndoda. Kanti umuntu ubenemfene. Uvuka ekuseni. Athi bizana abafana ababulala imfene. Some. Bezobulala imfene. Ngoba ngena ngaphezu kwemfene. Jesus. Awu niyezwa bangcwele. Hallelujah. Niyezwa bazalwane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Inamandla lento. Ingumlilo lento. Oh, Jesus. Ivalelwe hayi ekuntweni. Attention. Ivalelwe. Hallelujah. Ivalelwe. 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 Oh, Jesus. Sikhululiwe bazalwane ngoba nokufa kunomthetho. Kodwa sikhululiwe Yeah. emthethweni wesono. Before ngigqoke ingubo ngoba labantu abagqoke isinome kanjani babamba amasonto balahla lo mthetho kanti ukukholwa kwakho kuvela kahle uma uyibambile wesele Yeah. kodwa ungabhalansi ngayo. Iwesele yayinde ekusondeza Hallelujah. kodwa uma ngabe usufika wesele adlula phela wesele ngoba umuntu uyangena Aphume. ebese yaphuma Fumane indlela. ebese fumana idlelo. Hallelujah. Kuney'nkukhu ezafika i-uniform zabona idlelo zafika isikhundla wathukana kulona idlelo. Haleluya. Hallelujah. Lencwadi yomthetho mayingasuki Emlonyeni wakho. emlonyeni wakho. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Akutshela umakhi uthi le ncwadi ayingasuki makhelwane.